Umukoko lo odlalela i-team ibidlala nePirates mina ke ngiyamazi. Ubaba wakhe benobaba bebesebenza ndawonye eMayini eMpumalanga dala. Besinakho ukuvakasha sinobaba le ngakubo eDRC. Umukoko emncane ke ngakubo ubebizwa ngoSkiki ngenxa yokuthi ubethanda ukuchama isikiki. Umukoko emncane ubeyingane ebezithandela ukudansa. Iphupho lakhe bekuwukuba yisosha. Kusuka kudala ke nje isase primary school ube nayo le ngqondo yokubehave ngale ndlela yakhe ngoba ngiyakhumbula ukuthi ubethi mayexabene nomfundi esikoleni amhede wakwaxabana nomunye umfana owayenengovolo wavele wamheda amazinyo kuyila ngaphakathi. Umukoko ke uqale ukusebenza enkontrakini kaSimende eneminyaka ewu9. Ngicabanga ukuthi lento yokuba strong wayithola khona ngoba ubeqokulo Simende nezinsimbi laphana. Kwamanye amazwe ke kuyashesha ukuthi umfana uqala ukusebenza. Umukoko lento yebhola ngasho ukuthi into emthole nje ngendlela ngoba yena kahle kahle ubeyifunela ukuba isosha kodwa wazithola esedlala ibhola. Ngiyakhumbula ukuthi mayengichazela uthi wayeziphumela emsebenzini nje edlula ngasegroundini kanti uzodlula i-team yangakubo idlala engaphelele ngenxa yokuthi yayishoda. Wasengena egroundini kanti uzothi mengena afika kora amagoli awu3. Kusuka lapho baqala i-team yomthatha wayidlalela kanti uzohamba vele egcine esedlala i-professional football.